Sanibona balaleli emakhaya. Umuzi wandile Mbeje okhulumayo. Bengicela mohlangana naleli khasi upress usubscribe button. Ezingenayo zithi iPop Crew ifuna isixazululo ngokukwebhana kuka Mtolo neHawu. Inyunyana yamaphoyisa iPolice and Prisons Civil Rights Union KwaZulu-Natal ifuna kube nezingxoxo ukuxazulula ukukwebhana phakathi kukanobhala we-ANC esifundazweni uMnumzane Bheki Mtolo nenyunyana iNehawu. Unobhala wePop Crew KwaZulu-Natal uNkosikazi Nthabele Ngolifi uthi bazoxoxa nomfelandawonye wezinyunyana Congress of South African Trade Unions ukuthi ukuhlelwe umhlangano ngokushesha ukubhunga ngalesi simo. Sinxusa ukuthi kube nokuxoxisana nokuthi kwehliswe imimoya ngalesikhathi esenzima. SiyiPop Crew sisakholelwa ukuthi ubunye babasebenzi nombutho wentando yabantu kuseyizinto ezibalulekile kulesi sifundazwe, ikakhulu uma kubhekwe umlando wezepolitiki esifundazweni, kusho uNkosikazi Molefe. Enkulumeni yethulwe ekhuluma nabantu eKokstad ngeledlule, uMtolo usole abasebenzi bakahulumeni abangaphansi kweNehawu ngokuhluleka ukusebenza ngendlela efanele ezikhundleni eziningi zikahulumeni. Lokhu kulandela ukuthi kube khona amalunga alenyunyana aphumela obala aveza ukuthi awahambisani nohulumeni wokubambisana oholwa yi-ANC. uMtolo ukhwele wadilika kubasebenzi abangaphansi kweNehawu wathi iningi labo lizonda uhulumeni wokubambisana ngoba lingasahlomuli kuwo. Utshele abantu ukuthi abasebenzi abaningi basebenza emahhovisi omnyango wasekhaya abangamalunga aNehawu, ngakho uma abantu befika kulawa mahhovisi banganakwa abokwazi ukuthi yiNehawu leyo. Emva kwalokho kuphawule iNehawu inqumela lomholi uGwayekatiki ifuna axolise ngokushesha engakapheli amahora angu-48, kungenjalo ngeke isimvumele ukuthi athule inkulumo yomcimbi yayo. Siyacela-ke balaleli emakhaya ukuthi nipress usubscribe button ukuze ngizophinde futhi ngibuye niyilandelayo. Ngiyabonga.